nje bengaphoqiwe ngoba kahle ya kodwa kube befake bobabili futhi ngabe namhlanje ngisasho into efanayo. Yeah, ine reason ezwakalayo. Yeah, ine reason efanayo ngoba uyabona ngendlela oyichaze ngayo kwamina ngingakaze nje ngayikhipha ngikhusheleni ngolukhozi lokhu mhlambe ngayikhipha noma ngizogodla ukuthi ngavotela ngayo. Kodwa nje ngiyakandastand. Yeah. Hayi bafowethu angiunderstandanga lapha bafowethu lapha engomeni kaBabthoza. Kodwa nawe phela funa mina uchaza indaba kaThoza kamkhulu uThokozana ukuthi uthini ubekufanele ngeke ukufikela kanjani. Hayi ikhehla nje angazi ukuthi lingene kanjani bafowethu. Yani khe hayi bafowethu cha nami ngididekile ke lapho nami ngididekile kodwa ke njengomuntu ongalilaleli ukhozi angazi ukuthi kwebenze kanjani angazi kodwa nje ngiyadideka makufinyelela lapha mhlambe engomeni kaBabthozani la kodwa nje angazi ukuthi ingene ngaliphi yona angazi bafowethu futhi angifuni nakwazi nje yabo ngoba manje ukuthi mvela sawukho umqondo noma bawudidizesayo ngoba manje kuzothi makubuya mayebuya uBabthozani la ngesezwile kuthiwa uqiniswa kade umtala lapha wena mfana kaMfelase akhuluka kanjani mina nginsizwa mina ilakulingano ihlo mina yaqala nje ubabusomnandi insizwa oyithobile umuntu nje oyi role model yabona nawe ongafisa ukuthi ukuba ubaba wami lo ngoba insizwa nje uyibonayo ukuthi iqotho manje angifuni ukukhuluma kanti mhlawumbe yabona ngokade kube ngathi ngoze ngikhulume ngize ngeqise yabona manje hayi ubabusomnandi asimnyekeni nje singalokhu siquestiona newethu kuma encane kulento eyokhoza futhi sovota mfowethu khona into engifuna ukubuza phela uhlezi usikhala emsingi uthi hey mina emsingi anwaphusha amaqhaweni hey khona into engizwe lapha kulompana umlungu kulokhu hey khona into engizwile emne wethu uzwe kanjani lapha kumlungu nje-ke okuningi kakhulu ngijabulise ukuze engathi ubuyisa ihlabo zomashayina kanjalo uyazi nje elo ngiyidlala manje ngathi ngidlala ngedwa lengoma hey madoda hayi umlungu akamlaleli kahle umlungu akamlaleli kahle umuntu ade ngemidlala namhlanje kade ngisase business nothisha wamagcokama bengisalalele nanosicebe futhi hayi bengakafiki kahle kumlungu kodwa ngizofika ngizokutshela mase ngifikile awabe ngoba aziningi umne wethu nje ngizobuya nje ngizokuthola ngesikhathi engizokuthola ngazi ngoba cha yena ngimzwile ukuthi ngoba nje engisakhala ngeke ngithi emsinga hawu bafowethu ake sibakhuphuleni ukuthi nabo umlungu abafuna ukuthi nabo umlungu bayanqena manje ukucabanga uzokhipha ngesikhathi eswrong uzokwenza iEP mfowethu angiyazi ukuthi njani kodwa iEP ihlezi nepotential ukuthi izoba mnandi iEP so uma umculo ofana nomlungu kubalekile phela ukuthi uzaba abantu abane profile ethe ukuba nkudlinyana because umlungu uyaziwa is just because mhlambe abantu abakayinikeza ithuba lakhe but wonke umuntu owazi uMaskandi aware of ukuthi ukhona into ekuthiwa umlungu so sekufanele ukuthi abheke abaculi abahlakaniphile nje azoba featureisha usawolanda ivuka nevuka ibuke nje wemthetho ibuke nje uselapho wena sebathenjini bengeke ngakhuluma nje nelinye iqhaba elingapha ngakumthandeni la lithanda umgqubeni kudala bese ikhuluma nje izolo lendawo sithi yazi umlungu asazi phakathi kwakhe benosicebo ukuthi abantu abakanjani yazi ukuthi nje phela thina sakhelena lamadoda esikhuluma ngawo siyakwazi futhi sifundile nawo manje ilast ideka khona ukuthi la ebidlalelwaneni babo bobabili bezokwenza ingoma bangandawo yemsingo ukuthi mhlambe yabona iyasidida nje lento ukuthi sekoze kube yithini mhlambe sibacelayo benze ngoba ngiyazi ukuthi ngakhona okungaba kuhle singakuthola kubona bobabili ngoba bacula usho ofanayo kodwa kunalento le kumlungu eshodayo kumele ibe khona encanyana
Noma ungasabanga isicebi ngoba asanakekho relevant kangawo njengamanje lithe ukwehla kancane izinga. Kodwa nje into ebalulekile umlungu akabheka abaculi abahlakaniphile bakhona olimit. Ngiyabo. Yeah, bakhona olimit. Bakhona omzukulu mabengena omzukulu engomeni kuyezwakala. Bakhona abaculi abahlakaniphile angakwazi ukuthi abasebenzise for ukuthi iprofile yakhe ikhuphuke lokho. Phela umculo ibrand ihamba ikudinga lokho. Yeah. Ihamba ikudinga lokho. Ihamba ibrand ikudinga lokho. Yabo. Iyakho nabanye mabezovula live babo baqala behlayela kusiqiniseko. Behlalela kusiqiniseko emva lokho sebe nama panels zabo. Ibrand ngaze sikuvike bafowethu ukuthi ngiyabona kuyayo emhlabeni ukuyuzana bafowethu into ekhona ayikho into esayenza futhi ngalokho yabo. So ke emhlabeni nje umhlaba unjalo bafowethu. Ngaze sikwenze lutho lokho into yabo. Yeah. Ukuyuzana into ekhona emhlabeni. Yeah, sengizohamba kodwa mina ngoba angifuni ukuba mude kakhulu. Yeah, angifuni ukuba mude kakhulu. Wavela sekunjani? Mfowethu yaphila. Yes, yaphila qala ke hamba njani kodwa? Siyancenga mfowethu sawukhipha sawufaka nje umphefumulo. Hayi sibonga impilo mntaba, sibonga impilo futhi ngikubongisa lapha la. Ngibona ushibileka ngomacekeceke ngale yakwethu sithi cha idlozi livumile kulonyaka ka 2020 something. Niyafakelana ingcindezi ka social media. Nifuna ukusichazisa yonke into Bafayide. Ka social media. Angaze ngisho lutho mina ngifaka imoto nje ngayidlulela bafowethu. Sengiyi-owner. Yabona. Yingakho benisha yingakho abantu abaningi yingakho kwa social media abantu kulula kanje ukuthi beyifake. Ingoba nibelieve everything. Uyabona ku social media mase ngabona umuntu enomkhono wekati lapha enqolweni kuthiwa hey usibani uyanquma lento uyibone nje ku social media ifaka umkhono wekati lapha enqolweni sokuthiwa yanquma noma singazekaze enqume umuntu injalo nje lento cha futhi ngincome lapha ngialbum eqhawe cha hayi mfowethu kumnandi kakhulu hayi azanga i-remote ngizivele ngayikhipha ama-batch nje ngawabeka lapha edrawini ngilalela kuphela and okunye ngibonge ukuthi uyahlaka nokuthi ngibonga ukuhlakani bakhe abenzile ukuthi engayifaki lezi ingoma lezi bengiqala uzoyifaka ku-album lezo Gush noLontuzana noChappy sejezini kwenze kahle wangayifaka ngoba manje vele isebalazweni zaziwa yabo ya ngicabanga ukuthi into umsebenzi muhle kakhulu Mkhonza mfowethu uyezwakala mfowethu siyaphila mfowethu njani wena ngixeke Mvelasi bengakaqedi bengisancoma bese ngigxeka futhi lapha omunye umbhemi lapha ngibone ukhosini azi bese ukhosini unerasta nje umbhemi wakho mnyaka mfowethu mnyaka lo asena mnyaka lo okay msana unginike okuzwa itopic man senike okuzwa itopic nje inkinga ya phela konke yaphila futhi siyaphila mfowethu njani hayi ncayi yo bot engifuna ukutshela kona nje Mvelase kunephone elizowina umthandeni kuno 250 ozowina omunye abalandeli bamthandeni umthandeni engakhiphanga ngisho isenti ilokho nje ngingakuchaza akukuningi ukuthi ngonyaka ophelile kwakunjani asahlangana indaba yonyaka ophelile le sesiwinile futhi Song of the Year Masama njengamanje sibhizi siyavola sesicela ukuthi singaphazanyiswa ke laba abanembono ake bengale kumhlobo wenene babonile ngathi bakhona ake bethu kusiya kancane
lokho engikushoyo umbono kaMkhonza akusiyo kaqiniseko umvelasi i-disclaimer. Cha nami noma ngingaphandle kwezwe bafowethu ngiyathembisa ukuthi ngizogxila lapho ekuvoteni futhi angidingeki kunxenxwa ngiyayivotela nje mina ngoba vele ngiyazi kumele ngivote. Hayi kezwakala bafowethu nami angizile ukuzohlala nami impela sengiphuma kanje ngoba ngifuni sibe bade kakhulu koze kuthiwa sengithe ukwamaphumulo kwakhalijuba nje. Mfowethu impilo yasesilungwini njalo yona icishe ifane yasemakhaya. Awukazi. Manje amajuba sesilungwini awakhali mfowethu. Makuthiwa uhlale lokhuzaneni senajwayela umsindo wamahuthi local lapha ko-Alexandra nako Hillbrow laphana khona lapho sekuthiwa vimba ekuthiwa vimba bengihlala lapha emzimhlophe uyabona imbuzi yonke lento. Kodwa ngiyayithanda-ke leya ndawo yasemzimhlophe ngiyayithanda-ke kodwa leya ndawo yasemzimhlophe ngiyayithanda leya ndawo. Awu kanti uyayazi mzimhlophe ngiyawazi. Uyabona lapho iziphi indawo edumile lapho ekudliwa khona inyama kakhulu ngize ngibone ukuthi uyazi. Zikhona phela indawo edumile lapho okudliwa khona inyama indawo edumile lapho okudliwa khona inyama. Angizazi ngamagama phela awuthi ngaya ngafika ngahlala khona ngangifika nje mangidlula ngizokwenzela lezo zinto hayi ukuthi ngingene ngaphakathi makuthiwa ingoma ehostela siyobuka ingoma kwenziwa yonke into because ingoma iba lapha ngase garage yabo kuleya BP garage iba lapho le no KFC lapho ke ibe le ndawo le right ke futhi ke phesheya nje nayo mase kuyini Orlando West le noma East yangazi bizwa kanjani nazihlukanisa kanjani ithule kamnandi kade sesilungini ke lapha ngaphakathi sekushiyana khona phela ujayi indawo nje